yokuqala le ingakho ngithi nje ayikhehla isiyaphuma-ke nayo wakho umusi wasemabheleni nami ngawakho wakaButshelezi naye ehambe wakho wasemabheleni. Linde abantu basemzini uzofika bona kuqala then bese siyabhinca sesihamba sesicawini-ke siyokwenza njalo and si-happy. Kwenziwani namhlanje? La ekhaya uMkhehlo la indodakazi yami noSipho Sixolele ngendlela nje engikhulise ngayo kuyiquality futhi ngifisela inhlahla ukuthi nomkhwenyana baphathane kahle mangithiwa usefike eganeni. Hayi oqala nje ngiqala ngokubonga uNkulunkulu singatha sisuke ey'ntabeni zasemlazi kwaJay namabhele wonke nabangani ney'hlobo engihamba nazo sazofika la siphephile. Bese ngikhuluma ngosuku ngiyakuthakasela kakhulu, ngiyalujabulela kakhulu usuku olukhulu kimi. Ngiyacabanga ukuthi futhi nakwisithandwa sami kuwusuku olukhulu, usuku oluzoba nomlando ey'mpilweni zethu.